wabingelela kulokho wathi wena ofumene umusa ubusisiwe esifazaneni. Wathi ngeke ngabingelelwa kodwa lokho angikwazi. Wathi ake nginike attention who is greeting me ngalendlela different. iBhayibheli lithi lo wesifazane babengakaze bayiphila impilo noJosefa. Haleluya. Lithi iBhayibheli wamtshela uGabriel wathi uzakukhulelwa uzale indodana. Indodana leyo izokhulula abantu ezonweni zabo. Haleluya. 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 Uma uMaria uthi kuyakwenzeka kanjani ngingayazi indoda na. Uthi umoya kaNkulunkulu uza kwehlela phezu kwakho ukusibekele. Haleluya. Ubani lo sani osesiphambanweni kanye nalo Maria? Uyeke lo Maria osenoJesu esiphambanweni athwala uJesu esibelethweni. Haleluya. Kwaze kwabuya mdeliver. Ubani le ndodana lena emi noJesu esiphambanweni, lena emi nalo wesifazane athi uMaria athi uJesu mame bheka indodana, ndodana bheka umame. Uthi ku-King James verse ku-NIV, here is your son, here is your mother. Hallelujah. Who is this disciple? Athi uJesu uyamthanda. The Bible lisitshela kahle bazalwane ukuthi that disciple naye ubuye futhi Luke chapter 1. Ulithi iBhayibheli kunendoda eyayisebenzela uNkulunkulu eyilungile phambi kwaNkulunkulu, uZakhariya kanye nowesifazane Elizabeth. Elithi iBhayibheli basebehleli emdlelwaneni noma emshadweni wabo bengamtholi umntwana. Wavula isibeletho uNkulunkulu wafaka umntwana eminyakeni esihambile kakhulu. Haleluya. Uyeke lowo bazalwane lo osemi uJesu. Elithi iBhayibheli wayezomemezela ngoJesu, wayezomemezela ngomsindisi. Umefika uMaria esekhulelwe uJesu uyovakashela uElizabeth ngoba usezwile ungelo sisimtshelile ukuthi naye ukhulelwe. uMaria ngiyacabanga ukuthi babazana uMaria noElizabeth. Ingakho ingolo simreferencela ngaye ukuthi uyakhumbula yini ukuthi kunomama osegugile, uyakhumbula yini kunobaba osegugile. Ngicabanga ukuthi emzimbeni yabo yayingasekho into yokuthi bangaba nengane. Uyakhumbula lo mama Maria ukhulelwe naye. iBhayibheli lithi wahamba wamvakashela wathi kubabingelele umntwana esiswini sika-Elizabeth. Waqhumaqhuma behlangana uJosefu lo osesesiphambanweni ehlangana noJesu wonamaya. Haleluya. iBhayibheli bazalwane liyasitshela ukuthi Jesus was already a king, kodwa wathatha isimo somuntu wangena wazohlala esibelethweni, wahlala 9 months egameni likaJesu waze wadeliver njengawo wonke umuntu. Haleluya. Kunezinto ezimbili uma ungcwele angibhekise zona. Uthi-ke uJesu uma eke kwakhuluma kuyenziwa. uJesu uma eke wanika instruction uyenza ngaleso sikhathi. Yingakho iNew King James ishela ukuthi from that hour. iNIV ithi from that time wamthatha waya naye. uJosefa uMaria bazalwane siyathola ukuthi wayenama siblings, and asithola ukuthi uJosefa wayengasekho emhlabeni. Kwenzakalani ngefamily yakhe? Wayesekhulumile. Haleluya. uNkulunkulu akakhuluma kuyenziwa. Haleluya. uNkulunkulu akashizwi sinyukele kulentaba bazalwane sizohlangana sizomlalela ukuthi uzothini. Abantu abazobonakaliswa phambi kwaNkulunkulu, abantu abazongena noJesu, abantu abazombatha izingubo ezimhlophe, abantu abenze izwi likaNkulunkulu, abantu abazoma phambi kwaNkulunkulu. Yes, akhona ama-task esiwenzayo emhlabeni
in the house of the Lord. Kodwa bazongena ezulwini abantu abathatha izwi bayolenza. Uma sibuyela muva on Sunday alenze khali inyembezi athi I'm doing it Lord. Wabuthe ngiyakwenza. Abanye baphila impilo la abazi kahle ukuthi xabene noNkulunkulu kodwa baqinisela imihlathi kukhulunywe babheke phansi kodwa kuyiqiniso ukuthi angeke umbone uNkulunkulu. Indawo yakho ayiyona heaven is a hell. Uphenduka la emhlabeni wenza izwi likaNkulunkulu la emhlabeni mase uzobonana noNkulunkulu. Hallelujah. Lithi iBhayibheli wasuka ngaleso sikhathi wathi uNkulunkulu uJesu sekhulumile ngiyokwenza lokho asekushilo. Hallelujah. Uma uJesu ufunda incwadi kaLuke chapter 5 kunendoda lapha ya igama layo kuthiwa uPetro. uPetro iBhayibheli lithi uJesu wabona imikhumbi emibili imi ngasolwandle. Ngalesikhathi ebona lemkhumbi wasondela kuwo. Umkhumbi awusebenzisa enalesi siqhuku lapha ya umkhumbi kaPetro. Hallelujah. And uPetro by the time wayengakaza ahambe noJesu. Ngicabanga ukuthi kwakuyi second encounter yakhe noJesu. Eyokuqala ingalesikhathi eintroduce uAndrea emtshela ukuthi uPetro lo. And iBhayibheli lithi uJesu wamthanda uPetro. Embona ngaleso sikhathi. Uma uJesu efika emkhunjini kaPetro uthi awuthi ukuhlehla kancane uyehlabathini. uPetro akabuzi ukuthi manje uthi angiye ngapi wenza lento uJesu ayenzayo ayithi akayenze. Uma eqeda lapho uJesu ungena phakathi emkhunjini wenza umsebenzi. Hallelujah. Wonke umuntu owenza izwi likaNkulunkulu uNkulunkulu ungenelele esidingweni sakhe. Uma uPetro ehlangana noJesu ngalesi sikhathi lithi iBhayibheli babeshikile ubusuku bonke bengakaze babambe ngisho ufishi owodwa. Ngicabanga ukuthi isikhathi ababesebenzisile ukuyodoba oPetro babesebenzisa isikhathi esasihlezi si-profitable kubo. Kodwa by that time wangabamba ngisho inhlanzi eyodwa kanti kuzokwenzeka isimanga kufika uJesu uma efika uPetro amamukele asebenzise umkhumbi wakhe. Uma esebenzisa umkhumbi wakhe uJesu uthi-ke uPetro uthi uJesu uma eseqedile Petro hambani faka amanethi ekujuleni nifake nibambe nizobamba inhlanzi. Uthi uPetro Jesu sishikile ubusuku bonke kodwa ngeke ngoba usushilo ngezwi lakho sizokwenza. Hallelujah. Uthatha amanethi iBhayibheli liyasitshela ukuthi amanethi awabamba ngaleso sikhathi inhlanzi ezabanjwa zabaningi kakhulu waze wathuka noPetro. Wathi uJesu ungathuki Petro uzobamba abantu kungekudala. Hallelujah. uPetro wamlandela uJesu. Hallelujah. And umufunda futhi kuLuke chapter 5 ufunda wehla uyamthola uJesu ehlangana nomthelisi uLevi. Ubani lowo? uMatthew. Hallelujah. uJesu uthi ngilandele. uMatthew ushiya konke uthi ngoba usekhulumile benginawo ama-appointment kodwa ngoba useshilo ngiyakwenza njengoba useshilo. iBhayibheli lithi washiya konke wamlandela. Uma esekhulumile generation yokugcina uma esekhulumile asenze njengoba ekhulumile. Ukufunda the John chapter 5 there was a man eyisihlala isikhathi eside kuleli yachibi ihlale iminyaka u38 years. Ngiyacabanga ukuthi yayingazi kuseni yayingazi imini yayingazi ebusuku yayisihleli 38 years ihleli ingakwazi ukunyakaza. Uma uJesu efika hallelujah uyayibuza ukuthi uyathanda na. Uthi uma ngithi ngisafuna ukuyongena uyathanda na. Uthi uJesu uthi uyavuma ukuthi yebo ngiyathanda. Uthi uJesu thabatha uhlaka lakho uhambe. Yathabatha uhlaka yathwala yahamba. Abantu ababekade beyibona ilele 38 years iBhayibheli lithi kwakuyisabatha ngalelo langa bayi-accuse bathi awuboni ukuthi isabatha namhlanje. 38 years bazalwane bebengeke be-celebrate nayo. 38 years bazalwane ilele phansi basabuka isabatha kunokukhululwa kwayo ukuthi isukume ihambe. iBhayibheli lithi yathi le ndoda ongiphilisile uthe thabatha uhlaka lakho
uma uJesu akakhuluma sisukuma senze. Uma uJesu ke wakhuluma sikule ndawo bazalwane uNkulunkulu uzoshape ukuphila kwethu ukuze sifike singcwele phambi kaNkulunkulu. Abantu abazombona uNkulunkulu, abantu abazogqoka ingubo emhlophe, abantu abazofika phambi kaNkulunkulu, abantu abenzile izwi likaNkulunkulu, abantu abasuke bamlalela uNkulunkulu, abantu abenze njengoba uNkulunkulu efuna. Hallelujah. And the second thing bazalwane, uma sesikhona endlini kaNkulunkulu, we need to take care of one another. Hallelujah. Asithandane, asibambane, asikhonze uNkulunkulu. Hallelujah. Uthande oseduze kwakho njengoba uzithanda wena. Masuthanda uNkulunkulu ngenhliziyo yakho yonke. Hallelujah. Sifundisa umyalo wokuthandana. Uma uJesu ekhulumile kufanele sisukume senze. Asina choice bazalwane. Uma uJesu esekhulumile asisukume senze. Asinayo enye into ezosibonisa uNkulunkulu. Ngiyaphika singahlelwa siparticipate enabantu baze bacabanga ukuthi siye ezulwini. Kodwa abantu abazobona uNkulunkulu, abantu abangcwele nabenza izwi likaNkulunkulu, abantu abenza izwi likaNkulunkulu. Kungekudala uJesu uzobuya, kungekudala uJesu uyabuya. Ufuna abantu abenzela izwi lakhe. Kungekudala masinyane uJesu uyabuya. Uma uJesu engakabuyi, ukufa ngenzeka kukusondeze kuye. Engakabuyi uJesu, lungisa impilo yakho. Phenduka, phenduka, wenze izwi likaNkulunkulu. uNkulunkulu bazalwane who instructed impilo yethu yokuhlukana nesono. Hallelujah. uNkulunkulu ositshele ngempilo yokuhlukana nesono akuyena ubaba umpostoli, izwi likaNkulunkulu. Uma ngizohayida phambi kwababa umpostoli ngiphile kahle azacabanga ukuthi ngiright, uNkulunkulu ubona labantu abangaboni khona. uNkulunkulu uyayiyeka igift kumuntu isebenze, akhala inyembezi, bakhala inyembezi abazalwane, kodwa engezwa ukumlalela uNkulunkulu, engazwani nokumlalela uNkulunkulu. Into ezosibonisa uNkulunkulu, into ezosenza singene ezulwini kuthiwa obani laba abavele ekhandlekeni, obani laba, kutholakala ukuthi abantu abenze izwi likaNkulunkulu. I thank you. Cala sishayane izandla bazalwane sidumiseni inkosi. Haleluya. Siyabonga kakhulu bazalwane egameni likaJesu. Sabusisekile. Sabusisekile bazalwane. Kuningi inkosi esasiphathele khona ezokukhuluma kithi. Ngaphandle kokuthandabuza bazalwane, sizawudlulelana ezwini lesini sokulikezwa ubaba uMnguni egameni likaJesu. Ngicela sishayeleni inkosi izandla esasondela ngaphambi. Wahazu lwangenxa yami liwa lapha kade ukuze Siyabonga baba wethu ongcwele ekseni, uNkulunkulu wethu onamandla onke. Sikule ndawo mongcwele, asizanga kumuntu, asizanga abantwini, kodwa size kuwe. Size kuwe uNkulunkulu wethu ongcwele. Size kuyintaba yakho uNkulunkulu wethu onamandla onke. Intaba yakho kuyabonelelwa kuyo. Yenza njalo uNkulunkulu wethu ongcwele. Nanti ibandla lakho Jesu. Namba abantu bakho moya ongcwele.
sikunikeza udumo ekuseni wena onamandla okwenza konke. Phakama uNkulunkulu wethu ongcwele, siyayithobisa yonke imimoya, sithobisa yonke inyama yethu, sithobisa ingqondo yethu, siyichanela izwi lakho uNkulunkulu ongcwele ngegama likaJesu. Phakama ke uNkulunkulu wethu ongcwele, asiniphe thina kodwa kuphakame wena njengenkosi ekuseni. Siyabonga ukuthi ithabanakeli likaNkulunkulu lakhile phakathi kwabantu. Nasekuseni moya ongcwele sihlanganyela namazulu. Nasekuseni uNkulunkulu wethu onamandla onke siyahlanganyela nezidalo ezulwini namalunga siyahlanganyela. Sikumemeza uNkulunkulu, sikunika udumo, sithi ungcwele. Sithi phakama, ancient of days. Sithi phakama wena onamandla okwenza konke. Sesikhona moya ongcwele nakule ndawo. Phinda uNkulunkulu ukhulumisana nokuphila kwethu.